Bazalwane, ebusuku sizokhonzwa omunye wesifazane engimthanda kakhulu esike sabona engishumayela emshadweni wakhe. Ayisonke lezi insuku. Ayikuwo lo nyaka ophelile. Abaningi bethu bayamazi umpostoli uGugu Mngomezulu. Manje inkosi yazamana kulezi insuku. Ngiyenzela ukuthi nje nawe ungabusulahlile. Konke kwafakaza la ekhaya mama uliqele kwafakaza kwasuma ubaba uliqele wazokuhlangabeza. Usuka amadoda akithi inkosi yazamana. Siyabonga uNkulunkulu. Ncekazi kuyashada manje hayi imnandi lento. Usisigugu waye usisigugu Mngomezulu. Abuya bengila ngathi mami ngiyajabula ukuthi uyambona nompostoli ugama ngoba iproduct yakhe umpostoli ke ngokubizwa uNkulunkulu wabe segana waganela kwaShezi umama umfundisi. Sakhuluma ke ngomshado wakhe igama lebandla ikhaya lensindiso. Siyabonga baba uShezi ukuthi umdedele. Bese ungamdedela uvela umphelezele. Yazi ngabe siyamshayela izandla. Maya mdedela angasho ukuthi ngoba akushumayeli mina kodwa akushumayela wena. So ke bazalwane ebusuku uthi ma bedumisa simamukela azokhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Ngiyayincengela ngobubele benkosi ukuthi entshukumeni akukuhle ukuthi kukhona imessenger imila ngoba uzoshiya impendulo yakho. Angikhona sonke la njengoba sihlezi asasiyapi. Sonke sifuna uNkulunkulu. Ukuthi kodwa sebejikjele kakhulu noma sebejijelile. Umpostoli umbuyazi nompostoli Rathebe kodwa isekhona into esenhlizweni kaNkulunkulu. Isekhona into esenhlizweni kaNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi ngesikhathi behlabelela oThemnkosi ngicela ukuthi angasekho umpostoli manje Curtis awusukhona nizobe ningilethela yena. Amen. Ngiphakamise lamehlo ami kuwe msindisi kuithemba lami ekuhambeni kwami wena waswisi lokhuleko wa yebo ngikhala kuwe msindisi yalula isandla sami wena ngiphakamise solibonga solibonga Jesu sanibonana mzina kaNkulunkulu awubose ngone hey
engihluphayo kule nsuku ufanelwe Nkosi yena owanqoba yena wasiphenya uJesu ufanelwe Siyakubonga Baba ongcwele. Siyakubonga Nkosi enhle. Siyakubonga Nkosi ephakemeyo. Siyakubonga Nkosi enamandla. Siyakubonga Alpha. Siyakubonga Omega. Wena wedwa uyinkosi. Emakhosini onke akhona. Akekho fana nawe. Uyinkosi engcwele. Uyinkosi enamandla. Uyiqhawe lokulwa. Uyindoda yempi. You are the Alpha and you are the Omega. You are faithful and kind, O God. Loving. Nkosi ngesikhathi sonke. Thando lwethu kuwe Nkosi lungephele. Moya wethu awusoze wayeka ukudumisa. Siyakukhonza Baba wethu ongcwele. Ngentobeko nasekuseni. Yamukela Baba ibongo. Yamukela Nkosi indumiso. Siphakamisela kuwe wena wedwa. Uhleli esihlalweni. Wena wedwa onamandla phezu kwenyama yonke. UJehova onamandla. UNkulunkulu ophilayo. Ngoba abazekayo notusekayo njalo njalo. In you there is no failure. In you there is no variation, Lord. And there is no shadow of turning. You remain the same yesterday, today, and forever. How wonderful is your name. How glorious is your name. How powerful is your name. From the corridors of heaven to the corridors of hell, you are known as God.
Every knee shall bow and every tongue shall confess that you alone, that you alone, that you alone, Aduya Mashadia, that you alone, Elakosanaya, you alone, your God, from the rising of the sun till the setting of the same. You're worthy. You are worthy. La Hasuya Maya. You are worthy. You are worthy. Jesus, you are worthy. Yes, you are worthy. God, you are worthy. Ancient of days, you are worthy. When uhlele esihlalweni sobukhosi samandla nesenkazimulo, khulumile ngawo uDaniel, wathi wakubona uhlele esihlalweni, nwele zakho zimhlophe njengoba abezimvu. My Jesus, uthi zayifakaza ngokuthi wena umdala kuneyinsuku, amehlo akho evutha amalanga bomlilo. UNkulunkulu ngunaphakade, uNkulunkulu umiyo. Amazulu ayakhothama nomhlaba uyakhothama. Nkosi yamakhosi nathi sisho njalo ebusuku, sithi bayede, bayede, ashada busaya, wehlukile wena. Santo Yamakosaya Ele Masienteli Bakasuya Mana. Oh Jesus, wehlukile. Somphefumulo wena uyathandeka, umuhle kunesiliva, ungcono kunegolide, wehlukile, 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 hey, wehlukile. Lakhana ya wehlukile, wena Nkosi wehlukile, awuyena umuntu. Hey, awuyena umuntu. You're not a man that you can lie, nor a son of man that you can say you're sorry. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Your name is above all other names. Your name is above all other names. Ela koshene kesai. Ancient of days, your name is above all other names. Wehlukile wena, awulinganiswa.
Nkosi ebusuku amandla angawakho. Ubukhosi bungobakho. Nkosi ubungcwele bungobakho. Baba ukuphakama kungokwakho. Nkosi ukuhlakanipha kungokwakho. Ukwazi okupheleleyo kukuwe. Wena wedwa ongcwele kaIsrayeli. Yamukela indumiso ebusuku kufanele egameni kaJesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Cela ukubona izandla bazalwane. Glory to Jesus. Akubheka umakhelwane uthi good morning. Buke nalo seceleni uthi good morning. Uthi molweni. Molweni. Egameni likaJesu molweni. Ekseni sithi sawubona Jesu. Siyakubingelela moya ingcwele. Siyakubingelela. Siyakubingelela moya ingcwele. Siyakubingelela ekseni. Siyakubingelela. Siyakubingelela. Sawubona moya ingcwele. Sawubona Jesu. Sawubona moya ingcwele. Sawubona Jesu. Bano njengawe. David bongana uJehova ngoba muhle. Athi Mose ngokuba iyashi nenkweli yalo uliphonso lwandle. Hallelujah. Ya bazalwane sicela ukubonga ekseni. Sicela indumiso ekseni. Sicela ukuthi sithi ungcwele. Sicela ukuthi sithi uyababazeka. iBhayibheli lithi uhlale ezibongweni zikaIsrayeli. Bongani uJehova ngoba muhle. Hallelujah. Ngiyabingelela to my elder, my bishop, the pioneer bazalwane, our mother. Ngiyabingelela mawami uMamnyandeni bazalwane, the mother of all nations. Be greeted, woman of God. Thank you. Ngiyabingelela nakubaba in his absentia, His Excellency siyabingelela. Cela ukubingelela zonke incebo zikaNkulunkulu ezikhona. Cela ukubingelela bonke uNkulunkulu abantu abahloniphile, wabaphakamisa, wabenza ngcono egameni likaJesu. Ngiyacela bazalwane ukuyithoba ngibingelele umyeni wami. Amen. Ngiyaqala ukuba nomyeni bazalwane lokhu ngakholwa. Ngakholwa ngino 11 years. Ngize ngamthola umkhwenyana sengino 53. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Kuthi angithi wamuhle. Wamuhle, wamuhle Jehova. Wamuhle. Wamuhle Jehova. Wamuhle. Wamuhle Somandla. Wamuhle, wamuhle. Wamuhle Jehova. Wamuhle. Wamuhle Jehova. Wase wamuhle. Wamuhle Jehova. Wamuhle Smakade. Wamuhle Dwala lethu. Wamuhle Khawe lethu. Wamuhle
My God. Hayi. Niyangimangalisa bazalwane. Hawu. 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 How are you again? Hawu. How are you again? How are you again? How are you again? How are you again? Hayegek. How hayegek? Ya ne. Angazi nami. Hayi. Yeah. Hallelujah. Yeah. Amen. Hallelujah. Ya uJehova bazalwane uyahlekisana. uJehova uyahlekisana. Awutshela umakhelwane uthi makhelwane. uJehova uyahlekisana. Awuthi awazi wasihlekisa Jehova. Hallelujah. Praise the Lord. Nokho ke bazalwane engimbonga ngakho uNkulunkulu ukuthi angikaze ngihambe ngobuqili ekukholweni. I'm always thankful to God. Umuntu ongeke umqonde kahle ngoba masijabulile ngiyakhona ukujabula. Kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe ngijabuli ngendlela owulindele ngayo. But ke ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi akaze kungehlula ukukholwa. Sengisho ukukholwa uno 11 years. Udlule kuwonke ama stages. Obusha uno Jesu. Anginawo ama scratch. Anginazi izinto engiyisola ngazo. Akukho umuntu la eSouth Africa ongathi mina ngiyamazi uGugu. Ongathi nje mina uGugu ngiyamazi. Amen. Ya ivangeli liyafuna nje ukuthi ingabikho into yobuqili bazalwane. Hayi ngoba wenzela abantu kodwa wenzela lona ivangeli. Ukuthi uma selidecide ukukuhlonipha likwenze lingenamahloni. Hallelujah. Yeah, I'm grateful Bangcwele. It has not been easy. Akukho lulu kubamusha. Uthanda uJesu. Ziningi izinto ezikhompyutha nawe. Enye yazo isikhathi. When you win your battle against time, then you can serve God. Because ama decisions amaningi are wrong eswenzile empilweni besishawa isikhathi.
nabantu noma uthi wena ulifihlile lakhe iwashi ulibekile abantu bakufundele isikhathi bathi saze sahamba bo isikhathi kuze kube sengathi kwesinye isikhathi ingoba ungamkhonzi kahle uNkulunkulu kanti akulona iqiniso nikhona abazalwane sengikhuluma kahle manje ngoba ngila engikhona bekuthi mangabe bekhuluma abantu ngingaphenduli ngoba nami nginakho ukuthi anginakho ukuyiphendulela ukuthi why uNkulunkulu decide ukuthi athathe sonke isikhathi sami sobusha ukuthi ngimkhonze angazenzi izinto mhlawumbe ejwayelekile kwabanye alibonge igama lenkosi kodwa ke ayi ngiphume ngebail bazalwane futhi necala lami lisuliwe ya kuthiwe nje alikho yilona elingekho amen ngiyambonga kuNkulunkulu bazalwane uma ubekhona ngomhla ka5 July last year lapha ya eNew Germany ezosishadisa wavele wakhetha wathi ngizodrive ngisuka le bafika nobaba bazalwane bezoma nami ngalola suku olukhulu malibonge igama lenkosi ngiyabingelela ke kusigananda bazalwane ubaba nje engihlale ngisho zonke izinsuku zami selokhu ngafika kwaShezi ngithi wayengekho omunye owayengafita uyena yedwa uyaqualifya alibonga igama lenkosi siyabonga ke bazalwane besedlula lapho nginiqinisa bazalwane ukuthi unga-check out before time iBhayibheli lithi God is the rewarder of diligence. God rewards diligence. When you serve God, show diligence so that you earn the reward. Because it is called the reward. It is not called a gift. It is called a reward. Meaning God has been watching you over and over and over and over and over again until he was satisfied that this girl is really for me. When Ubaba Shezi efika, I did not even have a dream. Nganginayo nento esolise emthandazweni ukuthi ngathi khona into uNkulunkulu azoyenza ngangingasoli lutho. Amen. Kwadinga ukuthi uma iqala ikhulunywa indaba agxuma umoya engcwele uhalf ezulwini. Ngoba mina I was not ready and I did not have it in my mind. Ngayiwina leyo battle long time ago. So I was no longer looking and praying and hoping. I was not. I was just serving God. And I was just fine in serving God. Then uNkulunkulu really had to jump ukuthi enze izinto ukuthi don't miss this one. This is the real one. So he did that bazalwane, hence ke uNkulunkulu kwenzile. Angazi nami kuyadluleka nje lapha engidlula khona. Amen. Egameni lenkosi. Yeah, bantu abasha, hold on. Hold on. Don't assume what is happening to other people will be happening to you. Just serve God because you don't know. It is in the mind of the rewarder to decide. It's not in you. It was not in me, but it was in God's mind. Ukwenza show ukuthi Gugu awukazi usebenza empilweni yakho, you have served me. Uzongena endlini ongazakhanga. Amen. Ya anginawo umuzi nginemizi. Hallelujah.
ngingene ezindlini engingazakhanga. Hallelujah. If bengi worried about time, I would have dropped down umsebenzi wokushumayela ngoba ukhokheli. Ngafuna umsebenzi, ngasebenza, but kwasho ukuthi uNkulunkulu inhliziyo yami wayithenga nje, wayithatha yonke futhi ngamnika yona. Kwanganelisa ukumkhonza uNkulunkulu. Waseke uNkulunkulu decide ukuthi wawungenaso isikhathi sokusebenza ukwazi ukuthenga umuzi. Wawungeke ube naso isikhathi sokusebenza uzuthenga imoto. Lento obuyisebenza ibingakunikeza imoto. Hallelujah. Ngifike ngemoto. Amen. Yami yakwamba zalwane ngayisayinela amaphepha. Yakwami. Ya, imina lo owake wafika la ehamba ngeenyawo. Imina lo engake ngafika la ngalala ngimile, imina lo engahamba before intshukumo iphele ngoba umuntu engangicele kuyo lift wayehamba masinyana. Imina lo. Imina. Manje entshukumweni bhuti wami sengizohamba mase ngidelile. Hayi bazalwane ngicela ukudlula. Hallelujah. Hold on young people, hold on. Iwashi lishaya lapha emzimbeni. Ithinto uyaphelelwa isikhathi. Uyabona nje bazalwane kube ngake ngabalisa ngokuthi ngiyolithatha phi ithuba lokuzala, ngiyozala nini, ngabe ngazala ndawo ngenzela ukuthi hayi ngizobuya nje simase ngizele. Ngangahamba ukuyozala. Kanti uJesu uzongihambisa emzini onezingane zakhona. Lezi ingane zakhona ingane zami. Ungamkremi uNkulunkulu. Zonke izindlela zakhe zilungile futhi ziphakeme. Zingelinganiswe. Bakhona abantu abasha entshukumweni. Awuthinta omunye umuntu omusha uthi hlala phansi. Khonza uNkulunkulu ngesineke. Khuluma isingisi uthi give it all to God. Khuluma esinye isingisi uthi leave it all for God. Hallelujah. Leave it all for God ngoba enye into ezokushayisa ngenhliziyo uphathwa ma high. Ucabanga ukuthi you are the cause of things. God is the cause of all things. Uma uNkulunkulu ebeka into yakhe phambi kwakho, libala kuye. Ulibale yiyo. Ulibale nje yiyo. Ithi yakuphula ukundlela ingqondo iyale uthi silapha. Lapha thina sigeza izitsha. Ithi yakuphula ukundlela ithi uthi silapha thina lapha uthe uJesu thina asiqoqe izitsha. Sesuli silapha nje ukuthi kwenzakalani akulona ihofisi lami. Ngamanye amazwi bazalwane ngithini methemba uNkulunkulu. Yenze njani? Because lento yokuthathela izinto emahlombe akho kusuke kusho ukuthi wahamba wafika la ungasamthembi khona. Ukuthi khona lento ayenzayo. Kwaphela ukuthula enhlizweni. Yayaluza ingqondo. Ithi uthi kodwa yena uNkulunkulu sanginakile. Hlala ungasuki kuye. Bekezele na konke
obujesu nobungani nawe ujesu wethembekile ya ngake ngashumayela ngelinye ilanga ukuthi uNkulunkulu wakhuluma noIsrayeli wathi nginibekela izwe loju nobisi baphuma bonke bebaningi be-excited ukuthi siyezweni loju nobisi kodwa kwacaca ukuthi indlela iyabiza iwumqansa nikhona abazalwane uNkulunkulu washo ukuthi yena uthembekile his name uNkulunkulu igama lakhe uthembeka nikhona abathandekayo lithi iBhayibheli in him there is no variation there is no shadow of turning all the promises he made they are all yes and they are all amen uvume nje la kungathi uyalahlekelwa ingqondo ngoba nawe awusaqondi kahle kodwa uthi mina Nkosi ngizohlala kuwe ngizokukhonza nikhona abathandekayo maseke you allow God to do what he wants to do and what he would like to do for you niyezwa bazalwane egameni lika Jesu amen buku makhelwane tiqina ibambe lapho ithi ibambishisa ayikho into eshisa njengomzimba womuntu ongashadile ayikho into ehlupha njengenyama yomuntu ongashadile iqala ibalise azayizwele naye agcine sekuthatha sekuba usizi lwakhe kanti akulona olwakhe olwenyama aningizwanga akulona usizi lwakho usizi lwani lwenyama incwadi yamaRomans bazalwane ithi asinalo icala enyameni alikho cala inyama engangithatha ngibekela esihlalweni ngiqulise lona ukuthi wangiziba wangiyeka uthi usayozala nje iyaphela inzalo isikhathi siyahamba wara angihlali equlisweni inyama yami ngoba anginali icala kuya ngiowishilutho niyangizwa bazalwane thembani uNkulunkulu buku makhelwane themba uNkulunkulu ngoba into esilimazayo lihambe lilimali ithemba libe mamuzumuzu lishayeke ithemba lihambe selihamba ngonyawo olodwa nalo unyawo olodwa leselimele bangaka abala endlini abalinyalelwe yithemba akonakele nje into eziningi konakele nje ithemba liyagula ithemba aliphathekile kahle nikhona abazalwane kodwa ngizothi kuwena uthembekile uNkulunkulu lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthembeke njengokuphuma kwelanga ilanga noma ngabe thina sange saba kulesi sikhathi okuthiwa khona uDomoyi nangenezwa ngoDomoyi imvula yabankulu ngasizoma lapha eKZN noma eSouth Africa kodwa kwaba imvula yabankulu nikhona abazalwane ithemba lokumethemba uNkulunkulu uzimelela ngalo ithemba uthi akasoze angiyeke akasoze angishiye noma ingqondo ithi yakubalisa uthi akona okwami ukubala mina ngikwazi ukuthi uNkulunkulu wami in him there is no variation God does not change his mind what he has uttered and what he has promised it shall come to pass no matter the time no matter the age no matter the season God does not change your God does not change my God does not akukho kuNkulunkulu kushintsha it is not in him that he will change his mind
about what he told you he will do for you. Amen. Awubuka umakhelwane akethenjwe bo uNkulunkulu. Kuyithi akethenjwe bo uNkulunkulu. Hayi ma-Afrika akake athenjwe uNkulunkulu. Because abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni. Ayaya abazamazami noba umhlaba uzamazama, but they are not moved. Will ever they be shaken? It is God's character not to be moved. Koluma uthi God can never be intimidated. Isingisi leso. God of the heavens can never be intimidated. Ngibuzela umakhelwane yini ube njeni? Cela ungibuzele yini ube njeni? Yini ube ntekenteke? Shono nathi igama lesizulu yini ube ntekenteke? Yini ube ntekenteke? Ngoba ngesikhathi izinto inyakaza ufaka phansi inyawo. Ngesikhathi izinto izabalaza ushonisa phansi inyawo. I know him. He is not a man to lie. He is not a son of man to say I'm sorry. In him there is no word, even one, where God will tell you I am sorry. Simile nje siyakholwa ungenxa kaJesu. Yabona izinto mayingasebenzi, izinto ngathi ayihlangani, phuma kuzona. Izinto ingasebenzi, uma izinto ingahlangani, akusho ukuthi nawe awuhlangani. Phuma yizona ingahlangani, kodwa wena noNkulunkulu niyahlangana. Niyangizwa bazalwane? Indlala ifikile, ubuhlungu bufikile. Angikaze ngibhale i-contract ney'nhlupheko, ngabhala i-contract noJesu. Uma inhlupheko iqinile, ixakekile, ibhizi, isikhathi sami sokufaka inyawo. Ngiqinise yami into. Niyangizwa bazalwane? Musu ukuphikiswa na uphikiseke kalula. Mubu umuntu ontekenteke. Ngoba umshiye ebhekele qhamuka umoya umbhekisele.
uthi usathi ubhekele qhamuka umoya umbhekisele awukhulume nawe uthi angingabi intekenteke 2026 I'm not gonna be moved nor I will be shaken by anything that the devil will do in front of me, around me, because lezo zinto aziyena uNkulunkulu ziyizo. Ngizomethemba njalo ngobu yayazi nje zongihola ngeso ongisekele Yesu ela khashada ngibange phakade ngokungathula umthwalo angishiye 2026 sifake inyawo phansi ubhizi usathane wenza izinto mina ngiyathandaza awuthi nginithayimisi when you go through stuff don't pray stuff. When you go through stuff, don't pray stuff. Guess what? When you go through stuff, strengthen your bond between you and the God you love. The Holy Spirit taught me. What a Gugu, don't even waste your tears. Yonke into yalapha emhlabeni ekuphileni bazalwane engishayile abanye abayizwa ngendaba enye wathi ngithini noma uyizwa noma uyizwile angazi nomkhono yakhe yazwakala nina bazalwane kodwa ngeke ungifice emthandazweni wami ngikhuluma ngento emthandazweni wami uma ungilimazile bhuti wami uma ungilimazile ngaphatheka kabuhlungu ngakhala hayi ngithi ukuthi ungenzani na zona inyembezi ziyehla ngiyabonga ukuthi ziyehla ngoba uNkulunkulu uyasebenza ngazo kuthiwa ngesikhathi iphuma kuthunyelwa ingelo sephuthumayo ukuthi khongozele nikhona abazalwane kodwa ngiyazibhala angiyibhala ukulimala engilinyazwe isibanibani ngibhala incwadi yami yothando ngithi Nkosi kodwa mina ngiyazi ukuthi ngiyakuthanda mina uNkulunkulu ngangingabhedi mangithi nginikela kuwe ngangiqinisile ngoba namanje ngisayinikela ngiyazendlala phambi kwakho ubaba wami wena anginayo umunye ngiqinisile ama-roots ami isikhathi sami sokuqinisa uthando nokuconfirm uthando lwami lokho okunye angiku-understand lokho okunye angizukukhuluma nangakho ngoba angiku-understand ngaze ngithandaza imithandazo yokuqagela anguthandaza umthandazo wokuqagela ngithandaza umthandazo wokumethemba uNkulunkulu ngithi ngingowakho Jesu wami ngingowakho njalo mina ngingehlukaniswe
wenoma ngisahamba esethe usathane uthuka umzalwane shiya lento okholwa ngithi angina umniko inhliziyo yami ngithi ngeka Jesu yena yedwa kuze kube nini akakuzalwa kule generation abantu abazomethemba uNkulunkulu, abantu abangangafakazelwa ngeyimanga zine eziningi kodwa bafakazelwe ngokuthi bamethemba uNkulunkulu, bamethemba. Ake kuzalwa abantu abazomethemba. Hayi nina ngathi nifunda lamavesi athi taste and see, niyanambitha kakhulu. Hayi wazomnandi Jehova, wazomnandi Jehova. Uthi usathi uyadla kuqhamuka into ebabayo ulahle, ungalahli wena izikhali zami hela basiya hela ela ngesinsuku ala hoso ngoba ngiyazi ukuthi inkosi ngiyayazi inkosi namandla, he is able to do exceedingly abundantly and above all that I can ask or imagine. Hayi bazalwane, bengisenenye kodwa njengamanje ngikwenye. Ya bazalwane, methembeni, methembeni. Hayi ngithi methembeni, ngithi mina kinina methembeni. Mina ngisho lento ekhuluma enhlizweni yakho ethi sengiyamethemba. Hayi ngiyakubona ukuthi uyamkholwa, ngiyakubona ukuthi uyamkholwa. Ngithi mina methembe. Into eyawinisa uAbraham ukuthi wathi ukholakile lo wathembisayo. Bazalwane, ukholakile othembisayo. Really wish it's time for God is my Lord. When we wish, when we wish, we wish. When we wish, when ukholwa ngoba izinto isa right. When ukholwa kahle uma kumnandi. Uma ngabe sekukhona into ethi ake ubheke lapha ezimpandeni zakho zokukholwa, tholakala ukuthi into ongakaze nje uyiqalazeke kwasekudeleni kwakudala ukumethemba. Impande nje zokumenza njani? Impande ezani bazalwane? Zokumethemba. Ngangisiyoni phela mina. Angihlabelela ngithi wethembekile, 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 akasoze ngiyekele, wethembekile, wethembekile, wethembekile,
akasoze noma kunzima lezihlobo zethu zifa zizishiya ngethembisile bathi yena akasoze noma kunzima lezihlobo zethu zifa zizishiya mina ngisho lento ukuthi usale esitikini sebehlehle bonke uqale nabo usale esitikini sebehlehle bonke uqale nabo usale umiso ukuthi ngiyamasi ukuthi akayona umuntu uqamba amanga niyahlupha nina ngiyanifundela incwadi yenu lokho inyuka nje kanje anifuni nginifundele ithi incwadi yenu abanye bethu baze bayothwala bamhlubuke uNkulunkulu ngoba akabanikanga izinto akade beyifuna ngesikhathi sabo phela uNkulunkulu akaguquki nguyizolo nguye namuhla nguye naphakade alikho usuku ayavuka ngalo thiwa uNkulunkulu uketlukile esihlalweni sakhe akawusho kanye nami uthi akayindawo ithi uhleli akayindawo yabona ke masikhuluma ngoJesu akayindawo lo muntu lo kwadlula umhlaba nezulu ledlule yena namazwi akhe akayi sanu kumkhonza uNkulunkulu ngokumncikisela ngathi uyahamba wena ohambayo yena akayi khuluma nami akayindawo uNkulunkulu mhlawumbe lento engikufunza yona ngifuna uyithwale mawusiya emthandazweni wakho bothi mawungena emthandazweni ungene unalento eyazi ukuthi ngikhuluma nomuntu ongayi mina ngikholwa umuntu ongayindawo bebekwazi lokho abaprofeti nabapostoli bebekwazi lokho bakhonza uNkulunkulu omile ongayi ndawo ngamana kushintsha ilanga bahlahlise balise phambili yena nje akayi ya lalela uNkulunkulu akayindawo noma ngaba uyithola ingane emshadweni wakho akayi ndawo uNkulunkulu usukhonza uNkulunkulu athi uJahibhanoyi uNkulunkulu akajahe kuchecka in uNkulunkulu he is here to stay ukhuluma na ngikhuluma ngalo wamfaka enhlizweni yakho ngithi he is there to stay he is not passing by no one will ever snatch him away from you no anyone will ever snatch you from him yazi incwadi kaDaniel ithini ithi laba bamaziyo uNkulunkulu wabo laba banjani abamazi uNkulunkulu bazalwane uyathanda nje ukuthi umazi njengalento engikufunza yona nje akayi dawo mawungena nje emthandazo uthi bayede inkosi enamandla wazi ukuthi uzokhuluma nomuntu ongayi dawo bantu bazodlula ikhathi isizoguquka izinto ezenzakalayo yena
namhla njengayizolo oh umhlobo yazi bazalwane ngiyazi ukuthi makukhulunywa ngabantu abalahlekelwe izihlobo zabo niyakhala kodwa bengifisa sengathi namhlanje ngaba khona abantu abazokhala bakhalela into othi asayindawo sesihleli uNkulunkulu ya abantu abathi siyawuvala umnyango asisayindawo la siphelele la noma siya understand noma si understand sizomlinda uNkulunkulu wethu enze njengokubona kwakhe malibongwe igama likaNkulunkulu wethu malibongwe igama likaJehova yena ongaguqukiyo it is not in him to change. I'm standing as an ambassador today of hope. I'm standing as an ambassador of hope. Nikhona bathandekayo ngoba othemba yokajabika ngoba uJesu ungumpheme githi othemba yokajabika ngoba uJesu ukuthi baphephetha umuntu ohleli nomuntu ongayindawo uyamazi umthakatho okuthakathayo mawune number yakhe mawuphuma la namhlanje umsendele imessage uthi noma sipheshethwa asiphephuki noma sinjani bazalwane hey bakuphephetha bazalwane bakuphephetha esontweni labo bafisa sengathi ngaba usekho ngathi bangezwe ukuthi uhambile othemba yokajabika ngoba uJesu angisho lokhu bese siyathandaza ngifuna umbe lapha niyangizwa inbazalwane phela mina ngintombazane yasemakhaya angiqalanga ekhishini ngaqala ngelusa kuqala amen ngaqala ngalusa kuqala nikhona bazalwane ngakhipha inkomo lapha yana makulusiwe kuyaqhathwana akuthi kuyintombazane akaze bangibuza ukuthi ngintombazane kwakhamba nje omunye umfana wathi uthi lo yakakusabi ngangaphendula wabuya ngakusasa wathi wena ngizokushaya wena lokushaya nikhona bazalwane iplaniwe ukhona uqhude wakhona la uyabuka lento abayenzayo hayi wayesevele seqhamuka ethi yazi nina nobabili safanele nishaya wathi ngizodweba lapha phansi zodweba iring lapha phansi nginikhala induku ya shayane nize nibukane nina ngoba ngiyazi lento yenu uthi hey
mfowethu angazi ukuthi angenze njani. Kodwa kwacaca ukuthi anginayo kenye indawo ngoba nami ngilusile. Amen. Zakhiwe induku sayiphatha. Hey wangishaya umfana wabantu. Wangishaya umfana wabantu ngaze ngathi ngeke uzungishaya. Esengishayile. Wangishaya ngaze ngathi ngeke ungishaye mina. Ngakhumbula ukuthi nami ngiphethe ezami. Ngathatha lezi ezami ngathi ngeke ungishaye. Ngoba lo sikhathile umile la ngaphandle kweringi. Uma uhlehla uphuma eringini ufaka induku. Uthi phakathi eringini. Ngaze ngafikelwa into ngathi igwebe linamandla. Ngatlalela ke ngeke ungishaye. Ngayithatha ezami. Nikhona abazalwane. Nina niyenzi le nto leyo nina uma ethi thwasi usathane nina niyaphuma eringini. Nenze njani nina? Usathane athi 1 2 athi 1 2 bese uyaphuma eringini. Ushelwe nje. Uphuma eringini. Usheliwe nje. Ushaliwe nje. Uhoshaka uphuma eringini. Hayi. Njani nikhona abazalwane? Ya kufanele uma naba ngakuthembi baze bakuthembe. Ukuthi shame lo sisi bandla. Baze basole bathi konke wrong lapha kuye ekhanda. Hayi ngeke phela. Benze zonke izinto ezenziwayo. Nikhona abazalwane ungakugunqe uthi angiphume eringini. Nikhona abathandekayo. Ninciki nini. Nimvule asehlobo. Ninciki. Nikhonza izimo isavuma. Ningaba kaNkulunkulu makusamnandi chorus. Dlamane bekukhipha emakhorasini nje ushiya kwankonzo leyo. Wawuze emakhorasini. Bakushubisela nje bakubuka ngo-S nje hayi sekumuntu. Sekonakele kuJesu noma kana konakele lapho kuculwa khona. Yini ungaxazulula inkinga lapho kuculwa khona mangabe inkinga uthi ukhona uphume kwabaculayo uqhubeke nokukhona. Niyacikizela ninabazana nimkhonza uNkulunkulu ngathi khona la enithenjiswe khona. Ukuthi hayi hamba ozama uyothi mawuhlule kubuye. Khonza uNkulunkulu ngathi unemuva. Khonza uNkulunkulu ngathi unemuva wena. Yangizwayo. Ngithi Musa ukukhonza uNkulunkulu ngathi unani? Futhi vele nina ninalo nina. Ngoba uthi kadumi ngomlenze othi Jesu yedwa onamandla 1 2 3 4 angiunderstand nje sekufele kwakhona nje umuntu ongisukelayo othi nje ngagcina nini ukukhuluma nabakithi wena kathi Jesu yedwa ngoba kusavuma ukuthi gugugu lento ethi gugugu awubizwanga ichorus awuzile futhi echorusini uze kuJesu. Niyangizwa bazalwane? Niyahlupha ama-Afrika ninamamuva nina. Umkhonza nje uNkulunkulu zithi ngiyalinganisa kube zathi mayidonsela ku45 nje ngaqala ngabuza imibuzo kuma ngathi mana ngenzela inimbelelo. Niyahlupha nina ninamamutsi nina. uNkulunkulu nimkhonza ngamamutsi nina. Animkhonzi ngevara. Animkhonzi ngeqiniso eliboshelwe enhlizweni.
iqinisele kwenza ungashintshi umqondo. Hayi sithi hayi ngcono asithi phuma kulokhu ukholwa kwakho kodwa sizokwenzela nje imbeleko kulungisa into zakho bese siyabuyela ke esontweni lakho. Ulapha nje kade umbethe imbeleko yembuzi efile. Amen. Zihlanzeni bazalwane kulezo zinto ezibonisa ukungamethemba uNkulunkulu. Phumani kulezo zinto ezibonisa ukuthi uma kuza kuNkulunkulu animncengile. Amen. Nimkhonza uNkulunkulu ngathi anjani? Animncengile. Yazi mina uNkulunkulu ngangimthanda strong, bangcwele ngangimthanda like serious. Ngimthanda like serious. Kodwa ngahlala ngamcela nganiyela ngathi ngicela ngiphe umsebenzi kodwa nje uNkulunkulu akazangibheke kwaze kwafika ke lona othi ke hayi sizokwenza into encane angizame ngemali. Bazalwane akuhlupheka akungakwenza usayine ukuphuma. Ngiya understand ukuthi imali ayikho kodwa ke singcwabe ikholwa elibulawe indlala. Esiyothi masifika nje ekhaya kini sizokubona basilandise sithi bekwenze njani enganeni bathi ubulawe indlala. Bekhona o-anti bakhe abathi akahlabi izinto zakhe izolunga wanqaba. Bekhona obaba omncane bakhe abathi bafuna ukumlungisela izinto wathi ezami zalunga eKalvari. Nikhona bazalwane ngeke ubulawe indlala uNkulunkulu ekhona uma uNkulunkulu wabona ukuthi abekho abantu abazolethela umprofeti wakhe ukudla wathumela inyoni la kwenziwa khona ibrayi. Afika inyoni ngasadla enkobe igwababa. Lafika lingasazwile lidlula nomuntu lithi. Lidlula nomuntu lithi. Lathatha iqebelengwana bathi ihambile ukuthi hawu ihambile inyama labuya lathi ngikhohlisa. Bathi belibamba bathi lathi gwababa kuyaphuthuma. Lathi gwababa kuyaphuthuma kushubile. Ay! Akukhona ukukhona kuzomchallenge uNkulunkulu. Angazi ngaqinisa kanjani ngoba kufanele sithandaze. Kodwa ngicela kwakheke into esagqubula kuwena. Into enegquma. Yabona into esasifumbu like. Into esathumba elinento eqinile. Nikhona abazalwane yokuthi uNkulunkulu wami uyakuba uNkulunkulu wami. Owami uNkulunkulu kulokhu kuphila nasekuphileni okuzayo. Ngisaphila namdlamana ngisuka la emhlabeni. Mina ngiyofa ngifela kuye uNkulunkulu. Wenze isinqumo sokuthi lento enibonayo bazalwane yintenzi isiqumo sokufela kuNkulunkulu. Singamkhonza uNkulunkulu bazalwane ngokumncikisela. Bazalwane niyezwa yini bangcwele? Simiyeke uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Senze izinto ayilindele kuthina ngoba abantu base South Africa bayanibuka wemakhono. Bayanazi ukuthi kulento yenu nihlala manisathanda. Abanye njengoba nje namhlanje ku February nje basa recover ngoba basishile ngoDisemba. Benza izinto engenziwa abantu balendlu. Bazenza ngoDisemba. Njoba belapha nje bazo recover. Buya Twana buya.
Omunye uzothi kodwa mamshezi ngiwathatha apha amandla okukholwa uNkulunkulu ngoba iwona ngekho. Ngithi kuwena uyapha amandla koyethileyo. Kwabangenamandla uyazandisa ikhwepha. Uma ungeza nje ulale ngesisu la ukhale uthi iwona amandla angekho bengakashintsha isinqumo kodwa amandla iwona amancane. Sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe lamandla ngiyawadinga. Lawa amandla okuhamba kulonyaka ngimile ngingumntwana wakho ongenalo ulimi olubili. Othi mayebuzwa athi ngisamethemba uNkulunkulu. Othi mayebuzwa athi ngisamethemba uNkulunkulu. Athi ngisami kuye uNkulunkulu. Ngizilahla kuye uNkulunkulu. Nina bazalwane nina ninjena. Nina anithandazi ngokuphiwa amandla. Kanti iBhayibheli lithi uNkulunkulu uyapha amandla koyethileyo. Kwabangenawo amandla uyazandisa nezikhwepha zabo. uNkulunkulu okhuthaza abantu abamethembayo abathi Nkosi sekuphele kona. Kuphele kona mase uNkulunkulu efaka amandla amasha arenewe amandla kuwe uphinde uzizwe uthi I feel like going on. I feel like going on. Though trials from every end, I feel like going. Angithi kade ubona lapha sijabula uNkulunkulu efikile lapho ubuzwa ukuthi kuwena kujabuleki. Hayi ukuthi ukuphelela ukukholwa, kuphelanga ukukholwa, kuphela amandla. Sukuma ucela amandla kokuphaya amandla. Inkosi nawo amandla. Iyabapha bencike kuyo. Iyabelekelela bazalwane. Sikholwa ingekho into encomekayo. Yabona nje mina bazalwane, angiyena umuntu omuhle, angazi nongisuke wanginakayo. Angazi uma seningena nginaka. Angiyena umuntu omuhle ngatshela omunye ubhuti ngihlangana naye lapha eSiphingo. Siphambana naye robotini waziwamuhle sisi. Ngawela ngathi ngabuya ngoba ngifuna ukumchazela. Hallelujah. Kathayibo webhuti wabantu. Uthi ngimuhle uyangazi. Uthi hayi ngikubone nje ngoba ngathi ngesikhashana nje lesi nje yoba siphambana nje uwela yale nami ngiwela ngiyale usubona ukuthi ngimuhle. Uyithatha phi lonto oyisho? Angiyena umuntu omuhle uthi ungazobhalela abantu uthi ngibona umuntu omuhle. Ngiwumuntu kaNkulunkulu. Ngicela simeni ngenyawo. Uyapha amandla koyethileyo. Kwabangenawo amandla uyazandisa ikhwepha. Umhlango ofecekileyo akawaphula usimakade. Noma ngabe uzizwa weak kangakanani, just be weak and be weak in God and be weak for God. Be weak in the presence of God. Be weak in front of Him. Be weak for Him. Musa ukuyiduduza ngento engekho.
because omunye umuntu ufika ezonweni esevele esethi sengiyothatha noma yini ngoba uqale wayilahla ngecala la lapha ekukholweni bazalwana kuyona indawo yezigora lapha ekukholweni akuyona indawo yani bazalwane akuyona indawo yezigora le indawo yabantu abakwazi ukucela abakwazi ukuzehlisa abangafast ukuthi bacela imoto abafast abathi inkosi ngiphe lawo mandla abafunda abathenjiswa ngiphakamise ngifuzele lamandla elaqala labusiswa ngipha amandla Jesu haleluya yazi bazalwane ngicela ukuthandaza nabantu abathi ngiwezwe emancane beze nje bawe lapha phansi ukhona umpostoli zikhona ingcebo zikaNkuluNkulu kodwa ungahambi ngalencethezane inkeshezane esisele woza uzogcwalisa lapha woza lapha nasi stage samandla naku lapha kufakwa khona upetrol isufaka lana bazalwane asiwufaki ngechorus siwufaka ngokukholwa asiwufaki ngechorus siwufaka ngani bazalwane ngokukholwa akukholwa igora kukholwa abantu abaphansi kukholwa abantu abayizehluleki kukholwa abantu abanamandla amancane kukholwa abantu bazalwana abantengentengezelayo kodwa bathi inkosi ngeke ungibulale ngeke inkosi wenze umhlango ofecekileyo ukuba waphulwe uNkulunkulu ngigcwalise fill me Lord fill me with your precious power I am yours oh God to do just as you need I am yours oh God to do just as you need noma ngabe yini ekuhlulile woza uze lapha this is the right place noma ngabe yini intimidateayo this is the place where weak are made strong let the weak say I'm strong let the poor say I'm rich because we serve God of all power sikhonza uNkulunkulu wamandla sikhonza uNkulunkulu ophaya amandla sikhonza uNkulunkulu ogcwalisayo obesekusele sikhonza uNkulunkulu onikezayo lokho okuncane haleluya uthi lithi laNkulunkulu ukube bewazi ubuzoza ucele kimi ngoba lento yakho ngathi vele siyacisha kodwa ngabuza kimi uthi inkosi ngipha amandla egameni ngiyacela umpostoli wami ngiyacela uDneo uze ngaphambili pray with us ngiyacela inceke zikaNkulunkulu zize bazalwane nize nibeke izandla phezulu kwalabantwana bakaNkulunkulu bafuna ukuhamba nathi kulinyaka ka2026 kodwa uSathane usebashayile sebezizwa bengenamandla bazizwa bebuthakathaka bazizwa ngathi bayaphelelwa bazizwa ngathi they are losing the little they've carried in their lives but the Lord is here to strengthen them again those who trust upon the Lord they shall mount up with wings like eagles they shall run and they will never faint in the mighty name of Jesus sigcwalise ngamandla sigcwalise ngamandla Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The Holy Spirit is in our midst. Lithi iBhayibheli uJesu eseGetsemane wathi umoya uyavuma my God kepha inyama ibuthaka. The Bible says immediately
the angels came and ministered to him. And he stood up to face the process that he was avoiding because of the flesh. He that kneels before God can stand before anything. Pray for abazalwane. Kala bazalwane, where you are, just intercede for your brothers. Just intercede for them. Kenya. Sometimes asazi izinto abantu balwa nazo nezinto ababhekene nazo. Sometimes the best thing that we can offer is our prayer. Father, in the name of Jesus, strengthen your people. Strengthen your people. Strengthen your people. You give power. You increase might. Nahasuta paliandoria sukata. Lebragato shakata paliando so. Baqinise Nkosi abantwana bakhe abazekuwe. Bapha amandla wokuqhubeka nendlela obabizele kuyo. Ungavumi ukuba unyawo lwabo lushelele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Lidabashukataliando lebadoko shakatamandoria basaya. Sikhulula amandla phezu kwempilo yabo. Sikhulula amandla phezu kwempilo yabo.